Before singene kuleka kapresident wenu uCyril Ramaphosa nesona yakhe asiqale la. Ungangidinela ukuthi ngiyayiphinda ngoba ukuthi soyizwile wena kusho ukuthi nomunye useyizwile. Uma inkululeko efuna ama South Africans kuyi employment, amanzi nogesi. Votelani DA neFF Plus no Groenewald. Bangakwenza kangcono ukucishe kuna wonke umuntu lokho. Because banayo imali yokwenza lokho. Uma wena freedom yakho ikhuluma nge-education, ikhuluma nge-employment, ikhuluma ngazo zonke lezi zinto ezinganamsebenzi ezikugcina nje ukuthi ukwazi ukuphefumula ukuze uphinde ubuye ngakusasa uzoqedwa noma uzothathwa amandla wakho. Votelani iDA nela ayidingi, akufanele nanokuthi kuze kuxatshwane noma kuze kubukwane kabi. Ukuthi nje sivume ukuthi hayi nobasi kulungile sizameni sosebenza phela, ayihluphi leyo. Kodwa uma ifreedom kuwena uyichaza njengathi kuukuthi ukukwazi ukuzakhela imisebenzi nokukwazi ukwakhela ingane zethu imisebenzi. Uma ifreedom kuwena uyichaza njengami kukwazi ukudetermine ireality nekusasa lakho nelengane zakho, kukwazi ukuzifundisela nathi sicontrol education, kufunda into efunwa yithini. Kuukuthi ufuna sibuswe ngeconstitution econsider noma ebuka nosiko impilo lethu as Black South Africans. Kuukuthi freedom yakho wena uma uyichaza njengami ufuna ukuthi nathi sirepresenteke kwi-economy ye-country yethu. Kuukuthi nathi ufuna sibe ne-share kuma means of production nakuma minerals. Kuukuthi nathi ufuna sihlale etafuleni elithatha izinqumo nasetafuleni elidetermine i-cost of living. Ukuthi ufuna into efuna ukuba serious. Awukwazi ukufuna lonto bese ungaxabani nesystem. Ezolonto le freedom le ngikhuluma ngayo mina awukwazi ukuyifuna bese ungaxabani ngisho uJesu Kristu uma ekhuluma le nto eyinterest yabantu automatically ubisitha sababusi bangaleso sikhathi. Now ababusi bangaleso sikhathi bathembe amasosha namaphoyisa ukuthi basisabise, basibophe noma basibulale because bafuna ukuhlala bese embusweni. So uma sithi sama revolutionary sikhuluma ukuthi sifuna ukuguqula isimo nama South Africans akwazi ukuzenzela indlela yokuphila nawo njenganazo zonke ezinye izizwe. Iserious ke lonto akuyona into ethi ilungelo lokuvota, akuyona into ethi hayi masithole nje umsebenzi itoho, akuyona into ethi hayi sifuna nathi ukwazi ukuba ingxenye yabantu abacontrol ukudla namanzi nama basic needs, sikwazi nathi ukuaccess izinto access uyingane zabo because vele sinelungelo elifanayo lokuphila. Ngixoxelela lento ngixoxisa ukuthi uma ufuna leyo nto eyinkululeko yangempela uzobe isigebengu, isystem izoku-identifya as enemy and the enemy system ibizwa ngesigebengu. Ingakho siligqoka lelo gama. Nabo Mandela kwangekona ukuthi bantshontshile, no, babekhuluma leyo nto. OChrisani babulawe hayi ngoba beyizigebengu, babulawe ngoba bakhuluma ukuthi nomuntu omnyama unelungelo lokudetermine reality nendlela yokuphila nekusasa lethu nekusasa lengane zethu. Yabo? So sidila nesitha esihlelekile, nesitha esibrutal, nesitha esinesihluku. Yabo? Singakubopha. Sizama ukukuthenga okokuqala. Bazama ukukuthenga ube ngakubona ukuze nawe ugcine so active unganaki ukuthi ama South Africans amavili ngoba afuna ukusebenza. Akukonje ama South Africans amavili afuna ukusebenza. No. Ingoba isystem yakhiwe ngokuchula ukuthi ibavulele abanye ukuze bavele ku TV balokho besikhomba kuba ngathi asifuni ukusebenza noma ingoba sizigebenga. Sesibonitha kunjalo. Bazama ukufihla isandla sabo sokucindezela ngabanye bethu. Emese bathemba obhuti bethu abamaphoyisa namasosha ukuthi bazobagadela. Nawo isikhathi sokuthi uma uyiphoyisa noma uyisosha ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwaBongani Shelembe nomuntu odubula uAKA noma wadubula uLucky Dube noma wadubula uChrisani. Ngamama sazi isigebengu sangempela. Uma uyiphoyisa noma uyisosha uthi ugada umthetho eSouth Africa. Kwazi ukuhlukanisa phakathi kwerevolutionary nesigebengu because there's a very thin line. Yeah, abaningi bayaconfuse lokho. Mase uyazi futhi ukuthi udila kanjani nako.
Now lokhu imessage yokubanxenxa obhuti bethu ukuthi ungavumi ukuba ithuluzi lokusetshenziswa isitha egameni lesalary. Angisho ukuthi ungazisebenzeli ingane zakho, kodwa kwazi ukuhlukanisa. Now angisho ukuthi amaphoyisa awayeka izigebengu noma asosha awayeka ubugebengu kwenze noma kanjani, kodwa gada uma isitha sesisebenzisa wena ngenxa ukuthi sikunike authority ukuthi ucindezele abantu bakini, because into ekhulunywa ama revolutionary ikhuluma ngenkululeko yengane zakho ukuthi uyisosha noma uyiphoyisa. Lo nto ayigaranti success yengane zakho. Uma sithi sifuna imfundo yamahala, imfundo decolonized, asisholo thina kuphela, sisholo nengane zakho nawe. Now uma ngempela wena sowuthatha isibhamu uzodubula abantu abathi bafuna lonto, kufanele ubuze nawe ngaphakathi ukuthi ngenxa yesalary sengi against iwill ne-interest yengane zasekhaya no cousin bami. Yabo? Ingakho ke thina as i-AUM sikuvuma ukuthi once izona izaphula umthetho, because eSouth Africa uma ukhuluma ifreedom yangempela yabantu automatically ubesaphula umthetho, hayi eSouth Africa kuphela, injani lokuyasuka eBhayibhelini. Abantu abaningi abamaqha ababulewe noma ababoshwa babengezona izigebengu, babekhulumela abantu, because i-capitalism ukuze ikwazi ukuphila kumele icindezele abantu. Ingakho siyinyanya thina, ikona sizonda le system, because ithi ukuze ukwazi wena ukuphila kamnandi kufanele uhlezi unendlela yokucindezela abantu abangaphasi kwakho, and ikwenza kuba ngazuthi akwenzeki ukuthi abantu baphile ngokulingana. Basihleka makusakhuluma nge-equality, hayibo wawabona pho wena abantu abazolinga, angazuthi akule kuyaphileka ngokulingana. I-history kuprovile lokho before colonialism. Ukuphila ngokulingana kusho ukuthi sonke asibe ne-million, because abanye bane-argument, awuba uzosebenzela omunye. Angidingi ukusebenzela, ngidinga ukulekelela ngikusiza ngoba nawe uyangisiza. Excuse. Ingiphatha kabi lento because wenziwe wakholwa ukuthi angeke ukwazi ukuphila freely, and now usukholwa lawo manga ngempela. Siyakwazi ukuphila ngokulingana. Ukulingana kusho ukuthi uma ngikwazi uku-access i-basic need nengane yamakhelwane ayikwazi, uma ngikwazi ukuya e-university nengane yamakhelwane ayikwazi. Yabo? Ilonto kuphela bafethu esifunayo. So uma isiqhatha nani ingakho asishiso ukuthi sizigora noma sithi hayi thina sifuna ukufa, no. But sisho ukuthi singakufela lokho because ilona iqiniso lokuthi akekho umuntu ekwakufanele ahlule uku-afford ukudla. Akekho umuntu akufanele aphile kwi-poverty, because sesiyaqonda ne-poverty akuyona into efikile natural, into eyakhiwe ngamabomu. Ayikho i-poverty ekuthiwa idilike, no, into eyakhiwe ngamabomu. Sike entweni kababa usikhakhaneke, because siyazi ukuthi i-system izoyivimba i-Black People's Convention le kababa usikhakhane lehloso ukuzoshintsha. Abayifuni into ezoshintsha, ikhulume nge-interest yabantu. Now thina umsebenzi wethu as i-AUM ukuthi silwe noma ngathiwa siyafake lapho, siyayifuna yenzeke i-Black People's Convention kababa usikhakhane. Sifuna wonke futhi ama-leaders, wonke ama-influencers, wonke ama-celebrity, because enye into yabantu abangidinayo ilabantu ekuthiwa ama-celebrity, labantu aba-influential abanendaba nokuthi hayi mangithola igig, and ihlezi izokukhumbuza system ngoba uzuhlezi wathola lawo magig. Sesibona ama-celebrity amaningi a-homeless namhlanje, and ubona wena ngoba so-homeless ukuthi ngempela babeqinisile, kanti system inje. Uma usavela lapha ku-TV kumnandi, awukwazi ukusebenzisa lawo mandla naleyo influence ukuzama ukukhontshe, at least asizameni kunokuhlula ukuzama. Ya sikhulumi nathi ngoba sizitshente sisile. Mina nje ubonga Nshelembe anginamandla, anginapower, angina-influence, anginalutho, but at least kungcono ngoba mangathiwa ngiyabuzwa ngizosho ukuthi ngangizama bangangizwa. Abaningi uma ngathatha uZola 7, ngithathe DJ Sbu, ngithathe uDJ Cleo, ngithathe, and ngikhuluma ngabantu engangabeza uma bekhuluma ukuthi banayo indaba nama South Africans. Ngithatha uSiyabonga Mpongose, ngithatha uMavondla, bonke labo bantu abane power ne-influence bangadakwa imali. And uma ngisho kanje ngisho ngoba ngingahloniphi, ungadakwa ukuthi isikhathi sisakuvumele, izokukhumbuza system ukuthi nawe uyafana nabanye abantu. Sebenzisa lawo mandla naleyo influence ukuzama ukuvusa abantu okungenani. Faka something,
contributor kumzabalazo wenkululeko yabantu abamnyama. It's revolution first, anything else may follow. Peace and love. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is Ubongani has sending a message to amaphoyisa la South Africa, masoja la South Africa, politicians la South Africa, nema-celebrity ala South Africa. Uqondisa kakhulu kumaphoyisa nemasoja ukuthi guys aningathengisi leave because of isalary. Aningathengisi leave because nifuna kuhola. Ngisho niyibona into ukuthi wrong, but because nifuna kuhola nithena a blind eye. Khonimele indzabe ukuthi abantu niyababona abalwela inkululeko but nifuna ukuthi nihambe niyobalwisa niyobadubula into kona lokho nje nanibaqoshe mabatoyitoya abalwela amalungelo abo because of my salary. Ngisho niyibona nani into ukuthi wrong because nifuna kuhola nithena a blind eye ukuthi into tetehlukubeta abantu baseMzansi. Singakhuluma nje mayelana naleyo andzaba yema-foreigners ukuthi kunebantu labahamba bayolwa nema-foreigners sabona story salapha na esikolweni KZN lesikole lethiwa sithatha kakhulu ma-foreigners. Amaphoyisa abalaphana protecting ama-foreigners aloku aqosha ama-South Africans lapha kube ngazuthi ama-South Africans ngiwo lahlanyako. Please do comment your thoughts down in the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.